iBhayibheli lithi konke kunesikhathi sakho. Phansi komthunzi welanga. Isikhathi sokukhala sikhona. Ngeke sokubalekele lokho. Isikhathi sokujabula sikhona. Ngeke sokubalekele lokho. Isikhathi sokuthi umuntu aboshwe, anithi amen. Sikhona. Ngeke sokubalekele lokho. Kanti nesikhathi sokuthi umuntu akhululwe sikhona. Namhlanje ngizomemezela egameni kaJesu ukuthi isikhathi senkululeko sifikile. Senkululeko isikhathi sesifikile. Awuyophinde wena uhlupheke empilweni yakho. Awuyophinde wena usokhole empilweni yakho. Awuyophinde wena ulala ukhanywa empilweni yakho. Ngoba isikhathi senkululeko sifikile. Lithi iBhayibheli uma indoda nomuntu inikhulula nisoba ngabakhululekileyo impela. Anithi amen. Uma indodana yomuntu yenza njani inikhulula nizoba njani nizokhululeka. Ngicela ukuthi ubuyele ekhaya uqule ihubo lentokozo ngoba isikhathi sakho sifikile. Ule nje iqulo lentokozo ngoba isikhathi sifikile. Ukhalile sekwanele. Uhluphekile sekwanele. Ukhulile sekwanele. Uphile ngamaphanado sekwanele. Namhlanje isikhathi sempumelelo senkululeko sesifikile. Abathakathi baphelelwa isikhathi. Abazonda wena baphelelwa isikhathi. Abathakatha wena baphelelwa isikhathi. Abaloya wena baphelelwa isikhathi. Abakuphonsa ngemithi baphelelwa isikhathi. Manje sekuyisikhathi sakho. Lo muzi mongakheka uzoqala kwakheka. Le moto beyingathengeki izoqala kuthengeka. Lela khaya belihlalela ukuxabana nodwa anophinde niqabane. Konke kunesikhathi sakho. Shumayele yanamhlanje le yehlisa ivolume ngapha keyboards. Shumela namhlanje. Konke kunesikhathi sakho. Sengivala kanje le ntshumayelo. Nansi indoda ebeyishawe stroke. Iyezwa kuthiwa kuneqhibi. Yabuza yini igama lale qhibi kwathiwa iBethesda. Seyizwile le ndoda kwathiwa bayasinda abantu. Naye le ndoda yanikela khona. Yafika lapha eqhibini impela yababona abantu bayasinda. Kepha yona ayisindi. Ngoba leliqhibi leli licontrolwa ingilosi. Le ngilosi ifika ngaleso sikhathi. Futhi ayina timetable ngeke nibheke ukuthi ayeza kusasa. Ayimemezeli nokumemezela. Imani ithi thuku ifikile ngafika ngoJune. Njengoba ifike manje ngoJuly yozifike ngoSeptember. Awuthi amen. Hayike le ndoda nayo yahlala yalinda yababona abantu bayangena. Uma amanzi azanyazanyiswa bayangena bayasinda. Yona ayisindi. For iminyaka ewu-38 konke kunesikhathi sakho. Engathi abanye baze bathi emdala buyele ekhaya ngathi lento le wena ngeke ikusebenzele. Kunini waqala kuthandazela? Kunini uyihamba lenkonzo yakho? Kunini usebenzisana namasawuti? Kunini usebenzisana nalamanzi? Kunini usebenzisana neqhibi? Buyele ekhaya. Hey wahlala lo muntu wathi konke kunesikhathi sakho. Wathi konke kunesikhathi sakho. Futhi ungaphatheke kabi. Uthusela abantu abahamba ngeemoto ezinkulu emamavile emhlanje. Uma sakho isikhathi sesifikile eyakakhe izawume mawu2. Konke kunesikhathi sakho. Ungathuswa ilabantu abanemizi emikhulu wena uhlala ku-RDP nasemjondo. Uma isikhathi sesifikile uyohlala lapha eRichards Bay. Ungathuswa ilabantu abagraduateayo. Uzokuthiwa umuntu umntana kabani bani uyagraduate seyi-social work. Ungathuswa yibo. Uma isikhathi sesifikile uzoba fiqa, uzoba overtake. Yahlala le ndoda yalinda.
yalinda ummangaliso, yalinda imirakili yayo, yahlala yalinda. Abantu bafika izolo baphatha baphusha ngama-wheelchair babuyele emakhaya. Abanye bafike bangasebenzi bathola imisebenzi phambi kwayo. Yaze yasinuka amakhwapha le ndoda athi kanti elami iqala yini.